Sanibona. Yazi ibuhlungu ngempela lento eyenziwayo la eSouth Africa eyenzekayo. Omama bethu laba abadayisa emgwaqeni yibona abaklini kakhulu. Izinto abayidayisayo ziklini, zihlezi ziklini because siyayibona, you understand? Abafowethu laba abadayisa lapha emgwaqeni, imetro la eGoli, amaphoyisa kamasipala abahlukumeza labo bantu. Kodwa ngikaze mina nangelilodwa ilanga ngizokuthiwa badayisa into ezi-expayile. Number 1. 2, eSouth Africa kunohlelo lokuthi uma une-shop kumele baku-inspect. Uthanda kumele bakumonithe, bezobheka ukuthi uclean na, bezobheka ukuthi umeshinize kahle yini, you understand? Bezobheka into zakho ukuthi ihlelekile na, you understand? La njengamanje umphakathi usuze wayithathela umthetho, wathola ukuthi kunokudla oku-expayile okusemashop. Baphi labo bantu okuyibo ababheka lezo zinto? We understand? Baphi labo bantu ababheka lezo zinto? Because uma une-shop kumele ube ne-license yokuthengisa, ngithi yokutrada kulelizwe. Baphi labo bantu ababheka lezo zinto? Because umuntu kumele shop uyathela every time. Njengoba ethela kumele imbheke ukuthi thina njengabahlali sidla into e-right na. You understand? Enakwenzeki konke lokho. Kodwa omama bethu, thina abantu abamnyama, masike sathatha itafula salibeka phandle, so gijinisa ubusuku bonke. You understand? Kunabafowethu abadayisa inhloko abaphila ngokudayisa emgwaqo, abafuneki. Kodwa kusuka India le, you understand, leza lifike lidayisa into eyibolile zika-2019 la eSouth Africa, la e-Africa. You understand? I-government ithule. Kodwa unyoko meke wasuka wabeka itafula ehlathini ukuze abantu abadlulayo bedayisa, uzogijinywa kuthiwa usendaweni yomnikazi, tshoya una amaphepha ukuthi udayise, awukwazi ukudayisa lana, awuvumelekile. Kodwa manje ndiyavumelekile ukuthi adayise into ezefake. Angisho bafowethu ukuthi hambani niluthe emashop amagula, no. Nabo isimo sabo ngiyas-understanda. Nawe mhla wasuka la wayophila kwelinye izwe, khona umkhonyovu ozowenza khona. You understand? Kukhona izinto ozozenza ezizobaphatha kabi abantu bakulelozo makuwukuthi balahlile. You understand? Umthetho wa-South Africa nobuholi bala ekhaya very weak. Ramaphosa ayikho into ayenzayo, makhalakhe ayikho nje into ayenzayo. You understand? Siyafa every time siyafa thina sabantu abamnyama. Asinakiwe ngisho la emhlabeni wokhokho, asinakiwe. Kunakwabona abelungu nalezi ezinye inhlobo ke ezimhlophe, kunakwa zona baze bazenzela umathanda. Mina ngisho bafowethu ukuthi thukuthelani kakhulu, no. Kodwa toyitoyani iphinde niyitoyitoyele nale ukuthi bahlukumeza abazali bethu mabedayisa emgwaqeni. Njengamanje la eGoli eThepisong, angazi iThepisong noma yini leya ndawo imnandini la uqale khona lo msindo, iseGoli. Abantu abamnyama muke waya lapha wafika wabeka itafula phandle, uzobona amaphoyisa ezokuphuca ngenkani, bakufuthe ngephepha spray bakuphuce. You understand? Kusho mina inkosi yensizwa manje ngithi nizintsha bantu bakahulumeni ngoba nihlukumeza abazali bethu bezama. Mina owami umama, mina mangibona umuntu edayisa lapha ngiyayimisa imoto emgaqeni, ngikhipha 50 cent ngithenge. You understand? Yeah, maqede ngidle because ngidla amandla omzali wami, amandla omfowethu, ngiyasupporta. You understand? So lento eyenzekayo yokuthi ke nina nizogijimisa omama bethu bethwela imithwalo emakhanda namabhawula amagwinya amabhakede, nibaxosha nibathathela izinto, nichitha izinto abaphila ngazo. Yikho kwenza ukuthi kube nje mlomo yonyoko, yinto yenza ukuthi kube so. Vele nisazoqhubeka niwadla amafeki ngoba ninangqondo nezinto eyibolile nizozidla because nihlukumeza abazali bethu okuyibona abazonidayisela izinto eziright. Yazi mina ngizotshela something, akekho umuntu ongasuka eMsinga eze la eGoli ezodayisa into ebolile. Akekho umuntu ongasuka kaNongoma eyodayisela abantu bamaphumulo izinto ezisipayile. Akekho umuntu ongasuka eThekwini ayodayisela umuntu oseGoli into ebolile.
You understand? Because unayo lento yokuthi lo muntu wakithi noma ungayiboni kodwa ikhona kuwe. Lo muntu wakithi. You understand? Sonke la we are brothers from le uzofika le ezansi ekugcineni. Siyazalana. Salwa umuntu oyedwa. You understand? So bafowethu please ngicela ukuthi nike nibheke nayo lento yokuthi abazali bethu bayahlukunyezwa, abafowethu bayahlukunyezwa. Laba abazamayo mabehlukunyezwa futhi kuthiwa mabangadayisi. Mina bafowethu angazi ukuthi yini enza ukuthi umuntu kuthiwa angadayisi. You understand? Right. Njengoba bengadayisi senzeni siyeke ukudayisa emhlabeni wakho masipala, siyeke ukudayisa. Masipala kanawo umhlaba wethu. Masipala is nothing without thina abantu okuyithi esithelayo kumasipala. Umhlaba wethu umhlaba. You understand? Bafowethu kwazini lokho umhlaba wenu. Njengoba kuwena umhlaba nenza noma yini eniyithandayo emhlabeni wenu as long ni right. Umuntu mezobeka itafula la yini into ayimoshayo ethi uyadayisa. Umuntu mezobeka ikhula box la adayisa ama ice cream yini into ayimoshayo. Njengamanje ezeni ingane ziyafa zibulawa abelungu abantu base-India le e-Asia. Nina nibhizi nixoshana nodwa nithi umuntu omnyama makangabi nebhizinisi. Well done AmaNdiya. Yeah. Nishidi kabi nina abantu abamnyama. Nabaholi benu futhi